Wafetha ke nitshele mina le ndoda ehlezi izenza umuntu ohlakaniphile kuma political views ala eSouth Africa ebizwa ngokuthiwa uRutendo. Ngokuzalwa le ndoda yaseZimbabwe. iZimbabwe kumanje bahlongoza ukuthi ngomhla ka-31 July bazoba nemarch bafuna ukuholder ugovernment accountable waseZimbabwe. Lo mfowethu ekuthiwa uRutendo hlezi enembono nobuhlakani ngezwe lase-South Africa. Uthule uthini manje? Buphi lobuhlakani obungaka? Because the last time ngibuka enye yama interviews akhe lo mjidi ekuthiwa uRutendo wayekhuluma ukuthi eZimbabwe kunama great opportunities, kunama business opportunities, i-economy yaseZimbabwe iyakhula, kwasho kwacima kanjani. Njengamanje ke weRutendo, njengoba uhlezi ubiza opresident bethu ngamagama, ubiza abantu abaprominent bakulelizwe ngamagama athile athandwa uwena, ubeka imbono nama perception yakho ngama political ideologies ekumele asebenzele ama messes ale country, ukuthi wena uyona ne part and parcel yabantu bethu bakulelizwe. Ukuthi uhlala la uzale izingane lawa unezingane zama South Africans, lokho akusho ukuthi usuyi South African, uMzimbabwe wena. Uyigwala elibaleke ekhaya kubo. Ufana nalama Nigerians aqhashazwa isidumbu lesekuthiwa uTinubu lapha, athule ngathi afile le eNigeria, kodwa mayifika la eSouth Africa akwazi ukugoloza, akwazi ukusitshela ukuthi anamalungelo. Nawe Rutendo ufana nabo. Ngeke kufihlele thina awunawo ama-balls wena. Awunawo ama-balls wena. Ubhizi uzoba yinje khonkotha kamakhelwane ekhaya kini magqekezwa uyathula ucashe kamakhelwane. But lento yasifethu sibagada abantu abanjengo Rutendo abazenza ngathi bayinto ehlakaniphile la. Beqhamukela ngesilungu esiphezulu la, bezenza izinto ezifundile la. Nalizwe lakho. Izwe lakho liyangqonqa as we speak, liyasha. There's a possibility ukuthi labantu abavela online bekhuluma ngokuthi akuprotest bazoboshwa. Ngibonile umunye umjita futhi angazi noma amajita awuthuni noma umunye oyedwa yino prominent la ku TikTok organize imarch uboshiwe lapha eZimbabwe. Awukhulumi ngani Rutendo? Unomlomo manzi la kungamela ube nomlomo manzi khona. Yabo wena kanye nabo bonke labo zenabo ngalendlela ozenabo ngayo la. Mele understand ukuthi akulona izwe leli. Niqubile la. Akumele kube yini nemlomo emide la. Nisitshela ukuthi ezweni lethu kumele kuphilwe kanjani. Nali umnangangwa indoda ena 83 years. Inibambe ngama-balls ngale ezweni leni. Nibalekile nibhacela. Emva lapho nizozenza clever. Nihamba ama-podcast la nizokhuluma ilungu ephezulu ngicabanga ukuthi asinizwe. Ayikho into esidinga ukutolikela yona, sizwa yonke into eniyikhulumayo weRutendo. Sikhulumela umsangano la. Phuma niphele endabeni zaseSouth Africa, focusani emazweni enu, nilungise izizwe zenu, nilungise amadolobha enu. Sikwazi nathi ukuthi sisuke la sivakashe emazweni enu. Hawu. Njengoba nibona amaPutukezi lapha eMozambique koshayishaye esagcine yonke into isase on point, bekwazi sikwazi ukusuka la sivakashe sekhona. Noma sebesidakelwa abantu bangale benza ngazathi sizele ukuzobhaca njengani ngale. Thina masisuka la eSouth Africa siyovakasha noma ngakuliphi izwe, sisuke singayele ukuyobhaca noma ukuhlala khona. Sizenza ama-citizen akhona singekhona. Sisuke siyiswe into ethile futhi size ngokomthetho. Abase South Africa bathole emazweni amanye illegally. Abantu abasuke bezoganga lapha, abantu abasuke be-connected nokuganga. Akusiwa ama-South Africans ukuthi asuke esuswa izimo zala eSouth Africa. Cha. So nani ake nilungisa amakhayeni madoda, ngenilungisa izizwe zenu Rutendo kanye nabanye obhululu abafana nawe. Abahlakaniphela indaba zakamakhelwane kodwa ezasemakubo. Tsi umlomo awubonakali ndawo nobuhlakani bakho. Ngithi nifunde kakhulu Rutendo, ake nifunde lo mnangangwa amadodana o83 years anixakile lapha. Niyeke thina la. Even if to President Ramaphosa unama shortcomings zakhe, lokho okubhekane nathi la eSouth Africa. Upresident wethu lo akusu president ukuthi nina amaZimbabweans nigijima nizophuma la online nizomdelela nimkhulumisi nomi kanjani. Ubaba wethu la eSouth Africa, hayi wena. Owena unixakile lapha. Akafuni nokunirepatriate, akafuna nokuthi uyantshela ukuthi akanawo nanama plans enu njengoba nibuye.
Akekho nezinto angathi ufisa ukuni-implicatela zona. But lani busy nizoloke nibanga umsindo. Izingane ziyaphumela obala la zi-active Rutendo. Zifuna abantu abanjengawe kanye nobhululi bakho labenibhace nabo la. Nizenza izinto ezihlakaniphile la. Hlezi ngisho mina ukufunda academically nokuthi unemali leyo nto ayisho ukuthi uhlakaniphile. Akusho ukuthi uhlakaniphile. Nabantu abaningi ngabo abahluphekayo mfethu abahlakaniphe ukudlula. Unina nifika la nizokhuluma izilungu Rutendo. Ndoda engenamasende. Kuhluleka ukuface indoda ena 83 years ezweni lakho bese uzoba nomlomo kamakhelwane. Aphinde uvele kulama podcast la eSouth Africa. And nani bafowethu oPenwell nobani laba bamkhonzile lo Rutendo abampraise abamenza ngazathi umuntu ohlakaniphe ngaleyo ndlela. Cela nisiyeke ngalamakwerekwere ahluleka ukumela amazwi abo bafethu bese bezoba ngumsindo la ekhaya bezenza izinto ezihlakaniphile la ekhaya. Wathula uyena lo Rutendo wathula wangathi ubulewe kuphuma le documentary yeGold Rush Mafia. Angikaze ngimuzwe ekhuluma ngayo. Sayibuka ke thina sayibuka yonke lama episode awu4 ayiphumile la ya. Awu4 noma u5 sawabuka wonke. Yabo singakutshela yonke into kusuka nokuhlala ukuthi iGold Rush Mafia kwenzakalani kuyona. Bona uRutendo lapho ungathola ukuthi baya benefita from lapho. So nje Rutendo kanye nayo yonke igenge le oshomana nayo